Ngosuku lokuqala lokuvula kwezikole kulonyaka ungqongqoshe wemfundo esisekelo uAngie Motshekga ubesesikoleni iNelma Pierce ePitoli waqinisekisa abafundi ukuthi bazosithola izimpahla zokuzivikela ku-COVID-19. We have to work more harder, which is unfortunate. But even from the school where I come from, teachers are ready to sacrifice their times. They're going to be teaching Saturday, Sunday, just to make up for lost time. Khona eGauteng owengamele zemfundo uvule isikole esisha eAbraham Mhlophe Primary eKatlehong wanxusa ukuthi siphathwe kahle lesikole silungiswe ngesigidi ezingama-77 zamarandi. Unfortunately, there are 34 teachers in Gauteng that will not return today because they succumbed to this virus called COVID. Empumalanga undunankulu wesifundazwe uRefilwe Mthweni Tsipane ubevakashele esinye sezikole ephethe izimpahla ezinjaceke azinike abafundi. Undunankulu wesifundazwe unxuse abafundi ukuthi bavule izindlebe uma othisha bekhuluma. Hloniphe abothisha nabo abothisha banihloniphe. Nihloniphe abazali benu uma banitshela ukuthi isikhathi sokuya esikoleni uhambe uye esikoleni. Khona eMpumalanga kunezinye izikole ezingakwazanga ukuvula ngenxa yokulimala kwengqalasizinda okukhona kuyo amabhuloho kulandela imvula enamandla. The challenge that we are facing is that 46 schools are affected due to the rains. The schools have not been blown out, but the bridges that are linking the roads to the school have collapsed. Kunenselele yokuminyana kwezikole eMpumalanga. We have decided that we must add more schools. Some of the schools are in the pipeline of being built, but interimly we have made sure that we supply mobile classes so as we can be able to deal with overcrowding. eLimpopo beziyingqinamba ezokuthutha kwezinye izindawo. ENorthwest khona izinto zihambe kahle kakhulu nabafundi bebonakala ukuthi sebekulungele ukuqala konyaka. Ababaningi othisha bakwazile ukuthi bafike ezikoleni kwazise iningi lezikole lakhahlanyezwa imvula enamandla. The teachers and the Department of Education, we are hoping that they can be responsible for all safety of our kids. Njengoba zivuliwe nje izikole seziyoze zivalwe ngomhla zi-13 kuMbasa.